Sisesigodini okuyi South Africa. Umholi uNkulunkulu. Umuzi esikuwona kukwamampanza kodwa ngiyawazi ukuthi kwamampanza na. Ya noma impela ngathiwani. Kwabani? Emgogodi isigodi. Emgogodi uwa 21 ngiyawazi ukuthi uwa 21 kodwa. Sizovakashela umama. Isimo uthema isimo sinjani isimo sala ekhaya? Isimo sala ekhaya sibucayi. Ikuhlupheka nje konke. Konke kubhekene. Anginamuntu futhi engimbhekile. Angisizeni bantwana bakaNkulunkulu. Ningakheli nje indluntu kuzeke kuyaphephuka lokho kwindlu makunomoya. Amanzi ayehla chachaze kube manzi ngishiya ingube ngizembede. Nkosi uNkulunkulu akabhekisa amehlo ngakiyi. Angihawukele. Ngiqhubeka. Qhubeka makusekhona ufuna ukusho mama. Hayi, zaqhubeka. Mabe kwakhele indlu nje. Manje ningisizile batwa bamna ngakheli indlu ngangena. Ngangena ngaququbala phakathi. Ngingabonga. Kungabonga uJesu uqobo lwakhe. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, siyabonga mama. Ngicabanga ukuthi muzi wase South Africa, muzi wase KZN, muzi wakwaZulu, ngoba thina singaba kwaZulu. Muzi wakwaNongoma namaphethelo. Nasi isimo iseyithebeni manje. Isifuna omncane, omdala, ophakathi, ubhuti, ubaba, umama, unamandla, awunamandla. Ongenamandla okukhula ngakwenza ukusikhulekisa nje ukuthi laba abathatha entweni babheke ngapha kumama, bambheke ngoba nje ufuna ukwakhelwa nje bese kuchazela udaba akukho okuningi esingachaza ukuthi isimo sakhe uyagula futhi mama, uyambona nje ukuthi uyagula. Yini ephethe mama? Ngephuka. Ngephuka ngangihlezi lapha eminyango. Ngihlezi phezu kwegesi ngashelela. Ngawa phansi ngahamba ngaze ngawushaya enkonjeni ngisho kwaceze ibhedlela ngihanjiswa iambulance. Nasesibhedlela ngalala bangelapha hayi kodwa lapha. Lapha kakuthandi kahle ukubuka. Akuthandi. Akhona amaphilisi einhlungu. Akhona amaphilisi einhlungu kade ngiyowafuna ekliniki. Nebanginike. Iwona kayavama ukuthi angiphelele nembulucation. Awuboneke banginikile imbulucation nalamaphilisi ngacika ke ngacika. Nkosi. Ukuhlupheka uyabona makuthiwa usizi lokuhlanganyela nokuhlupheka kusuke kusho izinto ezinjengalezi. Usizi lumilodwa manje. Usizi lumilodwa nasemnqamlesweni. Lumilodwa. Yabo. Awusakwazi ukuya esontweni. Angisalasi kwasonto. Ukuthi kuyiwa kuthweni. Ngithithiza lapha ebaleni batwa bama ngihambeki ngiyathithiza. Usonta kuphi mama? Konje kuthiwa kuphi mbe ngikhohle. Isonto ezayona. Kuthiwa yini igama lenkonzo? Yikho lokho lengufu. iNazareth Church ikhona la. Cha ke siceleke izayona izala kwaNongoma ewathi 21 Insala. Ake nisondele lapha nigcinene nokubona umama, nigcinene nokubona ugogo. Sobamba isiguqo la ekhaya, sijike kabili kathathu bese ke sibheke ukuthi umama uhlele endaweni enjani. Siyanicela bafowethu esontweni mhlambe silove kuleli sonto elizayo size lapha sobona umama. Siyenze ukujika kabili kathathu nje sishaya umnqamlezweni ushilo umama wathi le ngoma uyayizwa ukuthi ingoma futhi awayithanda.
Usizi lumilodwa emnqamlezweni angithi ithini ingoma yakho yasesontweni oyithandayo engithandayo ithi usizi natulumilodwa yebubuhlungu nabo bume bodwa emnqamlezweni. Hawu ayishanto mvendana usizi luna lumilo ngaso bese ngiyayibhimba ke mina wa angiphiwanga ngapho ecule Shaya nishaya nje ufanele uyishaya angiphiwanga kahle la ngapha ekhulumeni ngazi khona eyayithandwa ugogo kakhulu ugogo wami ngithi walapha emancubeni lapha ngasemona ethi ngingayisa ntoni kuye fa efanele ukumbonga nginanto isa awusayiqedi cha ngisayiqedi ngisazi. Siyabonga kakhulu siyacela ke bakithi ngabe sesontweni noma ngabe sikuphi siyacela nokhansela nje siyacela nizovela ngapha nenduna futhi size sizovela ngapha sibone ukuthi ikuphi esingakwenza bese kuyenzeka angehle ngobonda njengesicaphucapu ngethemba lokuthi nizokwazi ukuthi ke nisilekelele othi ngibone ugogo uthi bemphekile lezi ngane ezidla imali ka grant kagogo zayidla ugesi ukhona now 2 plate kagogo siyaphetha siyaphetha kodwa zivuthwe nazi ihlobo ade niphekile sekusebenza elilodwa maniza ke inkabi zami nodadewethu niphathe nestofu chekile nanti fridge sasebenza selaba ikhabethe insurance ikhabethe wavula phendula ugesi ukhona bakithi ifridge anolphatha sengifuna unibalela nezinto engizongiphathela zona mabhodweni wena Mcebo ade phekile nomcebo cha umphekele logogo ya ngona kuyasho ukuthi khona intombazana kodwa la emabhakedeni lana kuhlalani la ngivela ngabona lana kuhlala impuphu igross ihlala la okwenza ukuthi ke kungadliwa zilwane okay yenza njalo ke inkaba Senginhlekisa Yesu ngisizeni batwa bami ningasizi mina nisiza uNkulunkulu uqobo senginhlekisa Yesu isalukazi sinethwa imvula endlini sebeyahleka abantu ngihawukeleni batwa bami maduzane nje ningihawukele yabo. Siyabonga kakhulu nizwele uyicelela yena umama celela abanye kimina umama kwabanye ugogo kwabanye ukhulu siyacela bafowethu siyacela la endlini nihlala nofola bese kuthi umfowenu uhlala kule yandlu akukuningi angizokusho sengiqedile nje sesiyocela asibonge kakhulu nomfo kaMncwango ukuthi ukwazi ukuthi ephakamisa isandla athi ngicelela ibusisi ingane kaMncwango ingane yomntanami ngicela ibusisa uNkulunkulu ayiphi ibusiso ibusi phakame kulokho eyikho ngiyabonga Nkosi yami ngoba ingihawukele yangibona ukuthi ugogo uhlezi kabuhlungu. Ngiyabonga Nkosi yami ngicela ingilozi kaJesu imkhanyisele ngendondo enkulu yasezulwini imkhanyisele imshaye ngamaphiko ivule konke ichithe konke kuchithe Nkosi yami ngibonga kuwe Nkosi ngiyabonga baba.
Siyabonga kakhulu, siyakubongela kakhulu mfowethu ukuthola isibusiso. Into ke engatholakala emhlabeni, lezi ibusiso ke lezi evela kumama njengamanje azitholakali kalula. Kudinga ukuthi usebenze usole ibusiso. Lezi ibusiso izona eqaqa amafindo la usufika khona ukuthi izinto zakho ziyabopheka, ubone seyiqaqeka, ungazi ukuthi kanjani kanti izinto ezinhle ezenzela abantu abadala. Kanje ungambona asesa sezobo. Kodwa ugogo wangicelela inhlahla ngayithola. Ngiyayicelela lengane kancane. Ngicela nje ukuthi nje igijime ngemoto. Indize nje phezulu. Ibe nenhlahla zonke igano yakhumusi. Siyabonga kakhulu. Asibongeni. Siyabonga kakhulu.